alele kulezi inkalo nakulomhlaba esiguqe kuwo Nkosi yethu nomhlaba ayathokoza namhlanje. Kakhulukazi Inkosi yamakhosi ngomsebenzi owenziwe ngaphakathi komuzi wakho kubheka lezawalapha ekhaya. Umsebenzi wamanase awenze phakathi kwelamuzi yamangalisa Nkosi. Nenkonzo Nkosi oyiphathile kula ndawo Nkosi yethu nomhlaba iyagcwalisa impela ukuthi sizendaweni esifanele ngesikhathi esifanele mayibonke Nkosi. Ingathi namathamba alele kulelizwe ngiyathemba ukuthi ayathokoza. Awasho ukuthi afela ubala ngoba alapha njena ahambela thina. Sesifikile izwe lomkhulu ukuthi akaphuma zofuna thina. Wathi mayezibelela induku emshalo omkhulu abantwana bakhe. Amen. Oseyithola ifuthi 13 abasekhona bokuqala 13 verses 13. Njalo kukhona ukukholwa. Njalo kukhona ukukholwa. Ukwethemba uthando. Funde kahle izinto ezimbili ezihlukene lezo. Hlukanisa. Njalo kukhona ukukholwa. Njalo kukhona ukukholwa. Ukwethemba. Ukwethemba. Uthando. Uthando. Lokhu kuthathu. Lokhu kuthathu. Kepha okukhulu uthando. Kuthathu okukhulu uthando. Amen. Nkosi yethu umhlaba uma siphuthele kanjena siyacela usiphe uthando esakezezwa ngalo olaluphakathi kaDavida noJonathan. Wathi bayichaza uDavida uthando lwabo wathi belifana lentombi nensizwa. Ilelo thando Nkosi sicela wena nyazi wasezweni. Amen. Khona abantu Nkosi engembabone beyithanda into yabo futhi benethemba ukuthi into yabo ngelila ngiyobalungela. Lolu thando ecela Nkosi lifisa kufanele abantu engizokhuluma ngabo. Khona abantu Nkosi abayithanda into yabo abangabukisimo sayo kodwa ukuba nothando bayithanda ngisho izinto ezihambeli kahle. Laba engikhuluma ngabo Nkosi lezonto bakhona la endlini. Abalande Nkosi eKaizer Chiefs banothando. Banothando Nkosi eklabhu yabo. Abanandaba nesimo seklabhu. Uthando olujulile mayibonke Nkosi. Uzabashela phansi bethi Nkosi for life. Bakhona. Bathi Nkosi for life. Nkosi never give up. Uthando Nkosi. Angusi mosethi Nkosi kodwa ngoba beyond iclub mayibonke Nkosi. Uthi ujulile uthando labantu eyathi uNkulunkulu angasiphi uthando olunjalo nathi sithi nyazi for life. Njalo sisho njalo bangwele sithi nyazi for life. Unothando omkhululi
lesikhathi uNkulunkulu esivezela uNkulunkulu bakhe emzini kaBaba sasaphezulu la umthetho empangeni lapho engidabuka khona kulela senhla ngifike nje neslave sikhwaqabele zenginsizwa impela esisigabeni sokuqala kodwa imvelaphi yami Nkosi isezweni la umthetho lokuze ngikhuluma Nkosi wawuvela waziveza ngo-1976 kumhla 26 December mayibonge Nkosi. Kodwa Nkosi nakangena emzini wakithi ngiyafisa ukusho ukuthi lokunazarethe ngikubo namhlanje sikhuliswe izwe lakomthetho. Amen. Yafika namhlanje nakhona izwe lakomthetho eminyakeni eminingi eyadlula. Umuzi thina sibheke sifona kuwona umuzi waseThembalimbe. Ngesikhathi inyanga yezulu iphuma eThembalimbe iyobathi iThembelisha. Sabe sikhona singabafana esontweni. Sesikwazi nokubhala incwadi. Zihamba incwadi zibuye nempendulo. Mwanguzi izinto zaziyaphi. Kodwa lesikhathi sokubhala incwadi. Impilo futhi imnandi ngibhala incwadi ibuye impendulo mayibongosi. Ibhala incwadi yebholi ilindi impendulo yebholi engekho Instagram. No Facebook into zanamhlanje lezo. Kodwa izibukela kamnandi nje. Kuphilwa kanjalo mayibongosi. Wafika omkhulu ezweni lomthetho abantu bangcwele abahle. Wafika emzini lomthetho kuthiwa ewombeni. Lokhu lomthetho sibangela lokukhomba lapha. Iy'tobhe ezayidumile mosuka edolotha ngikhombisa ngokomthetho impela ngisuka khona. Mosuka edolotha wafika beyidolotha beyi-church. Beyisothandweni bese kwawetshanazi. Uthi umkhulule belahle indodo sifika kamula. Amen. Lapho kuwamphulisa imbukazi. Amen. Kodwa muzokuthatha bathola phaya kwantshangase isitobhe sasidumile. Bathi yafika endlamhlathi kamayelisa. Yafika kukhona usizi kuba muzwa kamthethwa. Kukhona indodakazi yakhona ingane kwaMbanza. Bathi ngabathola abantwana. Bathi basebembona ukuthi lo umuntu ovela ezulwini akafana nabanye abantu. Bathi bambeka usizi. Bathi nceme Nkosi sinomntwana oganile akabathola abantwana uyethukwa. Abayeka abantu thuka ingane zabantu bazabathola abantwana. Ngoba izingane zikashebe. Abese kushebe abantu bazokela ingane zifuna ezilwezi mayibongosi. Bathi bawathumta lethu nceme Nkosi senabekela lokuvela ezulwini. Namhla asabanjiwe abagcinelwe
Angisazi isihloko. It's a small pumpkin. Small pumpkin. Ara put in that way yomngcwabo ukuze wonke umuntu abe onphamba ibongosi. Yeah. Uthi masokuthithina mntami, wasinandi isikolo leso, wasakaya phakathi, bathi wonke bezibheke, wasaphuma indaba entathu, wathi mntana abantwana bakho lawa abazintathu, ibona abantwana bakho labo, wabanjalo, wahamba isiphande entombi, yabayinde, yamthola umntwana, yaphinde yamthola umntwana, yaphinde yamthola umntwana, mayibongosi. Inkosi abathethwa yayibusa ngaleso sikhathi. Umhlaba ngani indaba khona phela ngiyawazi amakhosi kaMthetho ngabana ngize ngifike ekhothe izolo mayibongosi yathi masibona uNkulunkulu lona angena umuntu yathi Nkosi namhlathi ngiyamnika lelizwe ngimnikela wena angizozishiza athe ayibheka ngoba zingabathethwa ezozathi athi mina bazomisa athe ayibheka yathi lelizwe ngimnikela kuwe wathi nomizwe nakuthela nomsile uthi mawuhamba ungena unyawo umhlaba umagebhu imvula zeko bahamba bayamfundisa ithizeni wayinkonzo bayaqala imvula uthi nomfundisi hayi abanitshela inkosi ukuthi ishezulu lamathangelo sezulu imvula isekho yekafika mthathe mayisa yakusho wathi ezulu lamathangelo wasefika umnikazi wemvula yezi inkosi abathethe ukuthi sefika umnikazi wemvula yathi wafika anembethe abankhawuleze ngoba umthandazo wenkosi sekufika lezulu bantu bagcwala khona abangasafika emakhaya lawa basona imvula wasefika umnikazi wemvula ushebe lamvuza kanjani izwi lakaMthetho ziningi indaba zakhona ngengiqede ngoba ngijahula lapha ngithi ngineza ngithi nami ngifuna ukuyithinta namhlanje inkosi yamakhosi kodwa ngafika kweza ngithi ngifisa ukusho ukuthi bathi abantu bakaMthethwa sebembonile kunendoda yakwagumbi eyamlandela yayakhelapha ngaseBhubhubhu umzwayo omunye umuzi yawuthutha yawusogombe asemzini wenkosi inkosi yeza ususabala umuzi wakho naye omuyisula mawubheka semakayana mayibonkosi wasiyashona ugumbi kade hamba kakhulu ugumbi esikhuluma naye nanya akageze uParafini esemzweni seParafini wathi ugumbi kaParafini wasiyashona ugumbi sekuhleli inkosi yesibili la asiyashona ugumbi wahamba obe ugumbi inkosi eyikuthise lapha yana emzini wenkosi enothigeli emandeni mayibongosi bathi mayibona ugumbi inkosikazi yagumbi isibeke iqala eMashombe bathi yaphuma ingoma eMashombe yakwenza leyo nkosikazi yasho ngendlela esho ngayo wena bayaza bakadithi angikwazi ukusho lokho mina ngoba umkagumbi umangimi awukwazi umuntu olingana wakho uthi umfazi kuye awukwazi ukubiza umuntu olingana wakho ngomfazi futhi umuntu onganiwe awukwazi ukubiza umuntu ngomfazi uzokubiza umfazi lapha umuntu uzokubiza umuntu ogana wakhe umfazi wasela kwase zwile lathula nendoda efuna ukuzishisa intangano ethi abantu abanganiwe abanga-25 lababo ababoshwe bese phumela abantu basebajele abashiya abafazi babo usho ukuthi umongameli lebhila leliphasiseni lebhila ngoyanakaliswa mayibongosi ngizababoshwa abantu abanganiwe asazi abantu abafuna ukugana ukuthi lezinga lethoza eziwejana ngizashona lezinga namadoda angiqinisele ngiqinisele baba kunje kusho balithembele manje ngisithile ngangibona khona ngikhuluma nani ngiqinisele kunje bafowethu ngiqinisele baba kunje ngoba ngiyabona ukuthi nalithimba leletheni selisiziskimu
ayibongosi wathi basekhona uGumbi wathi mayifika la nkosikazi ya uGumbi iphelezo kwalomthetho owangeza umfundisi libandla uJosiah wayeyintasuthi njengangolo sakaleso ngoba naligama lentasuthi ngoba silungise ngoba nabafowethu bangalena babafaka shumeni basintasuthi bona uzobe close wathola ibandla lokuzwa lithi intasuthi inkosi yalelibandla intasuthi umfundisi walelibandla umvalelo ukushumayela wonke umuntu angifuni bese intasuthi umuntu obhinqa ibhisho wayengasho njalo walibhinga uMamthembu omakhulu amvalelo umdluli manje ngidala labhinga ibhisho ngoba khona into engahlukani nebhisho bangcwele ukuthi yena wenze njani abasebhinga ibhisho khona into engahlukani nebhisho engithi bangani nasinangawo ibhisho manje usala yathi ngibhingile ukuthi kuye yayiphela phela uyaphakela isibili bayongozi yaphakela nto umuntu oswala ebhinga ibhisho wenze njani alani mbuze kubo washona uGumbi mayongozi washona uGumbi ithi namhlanje ilithi huka manje sezothi uGumbi ushonile lavuka izandla kanje labuka izandla enzalo lathi suka lapha hlala liphana phakathi kwehlala somsilinga uGumbi akadluli kimi hlala phana lindi pendulo bahlala ilanga laza ngila ngathi liyasithelanga yasibuya impendulo yathi inkosikazi yaGumbi uGumbi akadluli kimi thathela amafutha uhamba umgcobe mawungeze umgcobe uyosibona impendulo yakho mayibongozi angixwayisele futhi lamadoda mhlanje noma yisha ukezo kuzokudani kana kama mdodana insanda noma yisha ukezo hata isidoda maunesho noma insanda ukezo kwalita yote ngatito ndodi na namhla seniya overthinka ngisho ikhanda alithini ikhanda lendoda mayibongozi kodwa ngiyabona bese likude kodwa mina ngisho ikhanda uyathini ikhanda lelo ngoba ikhanda lendoda ilahla lakho umgwele ilahla lakho uNkulunkulu ilahla lakho abantwana mayibongozi ingakho uSamson athola amen angizizwa ngishikana baphakathi nje ngithi manje Nkosi yamakhosi 1976 la phezulu lakithi eToyi kontrakt othini kwaqhamuka isigodi phakathi insizwa le zathi waqawaka kwangalunga baphinde waqawaka kwangalunga kwase kuphoqa ukuthi iba isuke manje wawungizalayo oyinduna yempi bawungizalayo induna yaleli yazwe yensizwa maye khona laba, 'Mthetho' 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 'Mthetho
ngiyakhumbula khona ngaphambi kwelungelo nawe ngomthiyane phayas bele emkhayidini phazi kahle babezizwe indaba zabo bele emkhayidini bakuthi angikhuluma ngokwazi uyiphoyisa la inkosi yamakhosi babethi mathuphi babegoli babaleke bawushona ngale weseleni bengala emakhaya ngizona insizwe njalo sifakela lenkosi ingakho ngayivuma into engavumeli njalo kwesinye isikhathi amen basezo sulipi bayahamba baba lenkosi yamakhosi inkosi yesibili huka boyibika imputi baba siyasibona isigodi sithola phakathi ukuthi imphi ungasizosuka uthi ke ushembo ingcwele uthi hayi bathi imphi izosuka lempi izolwa kodwa emva kwayo lempi uzoboshwa isikhathi eside uziphele lempi ngoba usaphila wena iphele lempi kwakuJune isuka ikalenda esiphithiphithi kwathi ziyabo November December yasinqumelana yanqumela usuku yanqumela isikhathi kwathi wayohlala endaweni ethize abafowethu bayaza le ndawo ekhuluma ngayo ngempela yahlala nemini kwaChristmas kwakuthela amakhulu 8 kwakuthela ama-mini rice ama-mini rice kwakuthela amakhulu 8 kuthela ama-mini rice wahlangazela ingoma yasijumele phezulu imphi awuzungena ama-details akho ezakalana kodwa uyazi basemplini ukuthi ugijima iveni ugijima i-ambulance ugijima i-hearse zintathu izinto akithi iveni i-ambulance ne-hearse amen nakuyo kanjalo yabo ngomhla ka-25 December kwathi ngomhla ka-26 December bagcwele ibhedlela abanye abantu abanye basemahlathini yasiyahlangana impilo yangale lelelwa ngobaba yasiyahlangana ngalela wathola manje ngoba simtholanga babefuna khulu baba phela yena phambi sekhaleni wathi simtholanga ngono siyoshisa umuzi sishisa yonke into esegcekeni noma abingane noma abeni yahlangana impilo wahlangana ifu Kosi impimpi zimbi wakhuluma isikhathi zinhle uma sotshela umuntu baleke uyafika manje sazuze intanda Nkosi ukuthi wasuma impimpi zasempini sazosho ukuthi kusasa nina nomuzi uzoshiswa yonke into ngisho inkukhu esegcekeni ngoba wazi noma ngabe iyophendulwe umuntu ngelilanga bazoshisa Hlangana imphi uzwe lakithi kanazi intaba kakhulu sasakhe khona thina kwamagqumanyana nje kuyizinkalo uyayibona into awuyahlangana laphana wewe kule muntu bako umnikazi wentelezi yahlangana ukwazifu elimnyama ifu lakhuphuka ifu wathi kunjalo singasoza kanjani beshasa ngamakhanda omama wabheke egcekeni wasephamba ukuba ngizalayo walethusha emva kwesango uyedwa manje ngoba bagcwele ibhedlela yazimbi kwasethi baba ugogo ma phuma ninga yamkhumbula ugogo bantala benkosi ngoba lokukholwa bakasebukhona phakathi kwalwamuzi wathi bayesezophuma wahlabela ingoma ka-15 eyayithi Nkosi yethu sima
sale sizwe egcekeni yodwa. Asale egcekeni yodwa. Sangazo sala izinjani. Kodwa uNkulunkulu emuhle. Labantu abashumayela ivangeli ukuthi abantu abalela bekho. Abanciphe emhlabeni. Akeke yaphezulu. Ngoba thusa abantu. Bathusa ingane zabantu, ingane zithubayise lona imzabathoni. Abaphela abashona ukuthi abantu abalela emhlabeni abasothi abekho, abaphela Nkosi yabantu. Ngoba thusa isizwe sakithi. Ingani bona abamhlophe. Siyasaba lembali. Bayakhuluma mazizelo isomkhulu. Thina. Lethu siloniswa. Yithina zakimasisele. Yathi masisele yodwa. Yangena esipayeni yangena ngentuba. Yangena esipayeni yangena ngentuba. Wona nesipayeni saningeli. Akuthembeni. Asazi lokela esipaya. Kasithembeni. Iyangena ngentuba. Yathi mangena ngentuba. Esipayeni manje epala sesenta. Nasiphothela khona ifoma sesenta. Noma sibulawa. Yamamela. Esenta esipaya. Yasithi yabiza amadoda amathathu. Yabiza ukhokho wayo. Yabiza umkhulu wayo. Yabiza ubaba wayo. Yathi madoda nomuzi umali khona. Ngizokuzitha embili. Nomuzi awuzukusha. Namfundo lenze lutho. Yabiza amadoda amathathu. Akakho lapha wathezwe. Khona ngayizela ngathona ngakho. Mama mbozi. Kodwa yabiza isemkhulu wayo yona. Yabiza umkhulu wayo mbelebele. Yabiza umkhulu wayo uNdosi. Yabiza umkhulu wayo babayo umhlabani. Yathi mali khona. Nomuzi awuzukusha. Nami futhi awuzuza lutho. Lambaleki lama nje. Lathesa ilanga. Sihamba thina sikhala noNkulunkulu. Eshukumo ethi hawo Jehova. Inkosi isilo sasolidini ithi hayi makhosi phela bahela kubebizo kanjani hayi makhosi ingoba ngihlonge ekhaya bathi uzosho kanjani ekhaya ngoba umuzi ushisile
uthi sikhona isibaya. Uthi sibasona sosembatshela ukuthi senengithatha ngihamba nani bazovuma ngemva lababahashi awelodini ofundele esifeni umnikazi obatshela abakubo baphuma bahamba bakuduma umkhumbi bahamba ibongosi. Wathi masefika labaphile ezayithi wathi masefika bembele isihlalo wathi akuhlala nomfazi ehlale mina. Wathi inkosi wathi njalo iphile ezayithi yangena ezinsuku zaSeptember wasiyabona inkosi impela. Asazi amakhosi afuna ukuba umkhosi esontweni. Uthenze njani ngawo? Ngoba lo inkosi funeka lesizwe. Ube nengodlo, ube nenkantolo. Sashusha abantu abahlala phambi kwethu, abantu bazomakhosi esontweni, abanizizwe banalutho. Lungselondanina eniphuza ushilo njalo. Asuvumi thina lapha kwethu mayibonkosi. Hayi. Ngoba zonke izinto zomuzi zesipayeni ukuthi manje umsebenzi kini inkomo yaphela ePantelescom uyophela ePantelescom futhi umsebenzi ubiza abakini ubaphela basini ePantelescom kabhesi uzobuya kushona ephi angithi manje kuso ekhaya futhi sithalesele ukudla besibiza angikiza abakhosikazi. Mase yakisibaya kanti izibaya zingane ezisezokhala lezangane zizophumela phi lezangane ngoba lezangane masephuma funa uyisebambe engahlise isithethe sokugcina bazophuma isesibayeni saphuma yophuma la ekhaya iflathe ngane lebhokisi iphuma esibayeni mayibonkusi kanti ziphuma blessed ziphuma masintu yiko sibulisele mitabama yiko nahlala emzini ngoba ingane mayisiphuma ngoba mayiphuma la ekhaya sebekhipha iphuma ngehukula la ekhaya mayibonkosi ufana indoda ngithi ngashona eCape Town indoda senqanda ngehlala sibethela ekhaya wathi manje siyazi umsebenzi wayo sesihlablula uzosuka insizwa yale ndawo izela zula la ekhaya kade sikhuphula umfowethu kade sezihlalo sesomkhatha manje simsikhiphe esibayeni simushe endlini indoda yakhe eCape Town ithathe esibayeni ayishona esibayeni ithathe eCape Town yashona eCape Town kodwa ithathe esibayeni isiwe endlini uma seke isibaya nimthathelaphi ngiyabuza nimthathela ngoba ngiyamela izoshiva esapha ethi namhla mina ngithelile ngiyashikhala isiphuma ngegedi kodwa endlini la esibayeni iphuma lephuma la ekhaya indoda engasiphuma kusendlini noma ngishona ngijazela uma senakini lapha kithi ezimo sesabatheli kusicela ukwakhe esibayeni namhlanje khona mhlawumbe uzosizakala Nkosi emakhosi akanithi ukuhlala nje amamini mhlawumbe Nkosi angisalele ngiyabona nasebancane kakhulu Nkosi bese ngibuyisela kuwe kodwa ngiyacela ukuhlala
satisfied lapha kithi ezosabatheni hawu Nkosi ngiyaxolisa ngiyazwe ezulu angisababazanga hlaka 15 lapha esabatheni ngiyazwe ezulu lugile izimanga manje lapha uhulumeni umhlaba ake ngiphinde manje ngizwanga ngithunyazwe ezulu luphe uhulumeni umhlaba ngiyazwa lapha ngithunyazwe ezulu uhulumeni umhlaba abe lapha i-Department of Education ibina 20 years ingakwazi ukwenza high school umhlaba unawo unyazo oluphambi kwethu bangwele labapha yabahethi ijakajaka yabaheka phinde ngenduku siyosikela ngazwezulu bazobekala yithi ngoba washiya thina Nkosi yinto siwalamanzi ihectare nantelinye siyamalama ikonkosi usikhulumela phansi kanti umsebenzi wakhe bazosikela yithi zamaphanjelu uphi unyazo nantu phambi kwethu uthi uNkulunkulu wabantu uthanda abantu onothando olujulile uthi ingane zahamba amabanga manje nihulumeni ngiyakupha mayibonkosi awukhona amelodini awu wahleni nabo awu ingadi awu lapha ngisebenza Nkosi yamakhosi siyamazi umfuthi mandla nithi umfuthi mandla siyamazi khona abantu sebamazi ukukhuluma nje baphela phake umuzi lo omunye lapha kusabathini siya futhi mandla siyashona esibhedlela bese bethi esibhedlela bafunda hayi usedlule umfundisi mandla umadlala amasofisi usedlule umfundisi kuthiwa usashayisana ngamakhanda shisa amakhanda avuka umadlala wavuka umadlala uyezwa vukana ukuvukana wavuka umadlala vukana umadlala ujakubiza umfundisi ukhumalo nomfundisi uvelekazi bafika esibhedlela wathi bafundisi njengoba ngihamba ngivuka njena abakithi bathi ngimubele ngoba ngisibanaso wathi sizeni ngibona umfana omdala ufakazi ahamba afuna umsebenzi athenge inkokhane isibaya ngoba ngabe ngimubele bangabe ungukuthi esifakazi sakhile la saphila izwe la bafundisa ukukhuluma ngabo abaqoqa abanye same time bathi umfundisi esikhiphi ngale esikoleni umfundisi uphekwa ngabandla sasihlanganisa wakhona usakhane wakhipha ithole usakhane sakhiwa isipaya kwamadlala zangena inkomo wahamba umadlala esipeleni bayibongosi hey asabenza wakiba ana muntu wakhepi uyazenza wakhepi kodwa sefuna isipaya uthi la wala mukeli ngoba mina isipaya ngaso amen la saphila kwabona amakhosi amabanga siphethe kahle la usipasubise wona angifanele bafundisi baphethe kahle ngifisa ukukhulumela nje ngifuna ukukhulumela khona amanga siphethe kahle bomama awukhuluma ngavumbe aniphethe kahle yini kodwa siphethe kahle babanda kodwa Nkosi yazi makufela ithuba lihamba vangele Nkosi hey Nkosi bayothanda 10 rand hey Nkosi abasuku la ko 10 rand angazi ukuthi ivoti linde Nkosi abalenza lo 10 rand ngokuthi basefela uzuzu uthi uvusa
lwami Nkosi engifika sezishani manje malalayo phani athanda phani shaba ngcwele sengifisa ukubisela kuwena kodwa Nkosi khona indawo engifisa ukudlula kuyona ngo-2021 Nkosi ngingaphatheka kakhulu ngeza kuwena Nkosi emhleni wamaNazaretha shemba engcwele ngizozibika Nkosi nganginethemba lokuthi Nkosi amakhosi nakimi ngizokwenza ngokujwayelekile uthi angiyolanda amafutha noma sengichazele Nkosi ukuthi isigulo sami sifuna ungise theater wangasho ukuthi ngize namafutha namanzi ngasho Nkosi kuwena ngathi ngiyisaba theater ngoba ayinawo umlando omuhle lapha ekhaya kodwa Nkosi wanginika ithemba wathi hamba ngizoba nginawe sengiphendula banathemba ngathi ngoba kusho wena Nkosi ngizokwenza lokho ngiyakubonga shembo indlela ngoba waba khona plan B abangenza lapho ngoba wafunda inhliziyo yami Nkosi ukuthi theater ngiyisaba kodwa Nkosi namhlanje ngomqema nangikhona wafisa ukuthi Nkosi uhlala esibhedlela for 15 days 2 weeks ahlala esibhedlela for 3 weeks ngathi bangu esibhedlela Nkosi iwiki ahamba ngiyenda ngobonda ngathi abanginike ibhanchi lami ngihamba ngiyenda ngobonda athatha ubhulu wami ngadololela ngase ngiyesipayini wena nazathi lesipayini ngadlalwa ngaso angazi ukuzona into esobala esipayini bafowethu into igijima ingakuze lethi esipayini no zikhona into zasesipayini bafowethu le ngikhuluma nawe mina ngakwenza ngempilo akudlala ngesipayini ayona manje nayenda ngafika ngabela kuleli ipali elabelubaba ngase ngithi mina yanina ngasho kanje ngathi yanina kambe thwa izithutha vele yanibona izithutha ngifuna ukungithatha nami besithutha njengani ngithatheni kodwa ukuthi nokuthi ngizokubona ngizokwenza lokho awubhekmela kanti ngibona ukuthi nokuthi ngizokwenza lokho ulula ngithatheni vele ngoba isithutha njengani balushemba uNkulunkulu ingakho ngilabantu abathi umuntu ongasekho emhlabeni idimoni abasiphelele lo mhlaba obadusa abantu mina ke eDanhausa unodadewethu ozalwa ngogwesifour omkhulu wakhe eDondothe eBangeni umfowethu omdala wakhe eFocus kodwa nathola ucingo senuthola ukuphuma eFocus lusuke embangeni eFocus udadewethu omdala ogale kwamvelase wathi mfowethu ithuka omkhulu uthi hamba wena uyocela usipamela impilo oyazilo ezulu ukhona mfowethu omdala phakathi kwenu ukhona ngafuza ngithola uye mina wathi mfowethu nayo indaba uthi umuntu umntwana wethize uthi uthunywa omkhulu uthi hamba uyocela usipamela impilo ngoba izinsuku zakhe akasiboni kahle azisonyazini akahamba uyocela unyazi uthi mandizele izinsuku wafona mfowethu ngathi uzokwenza ngitho wathi mfowethu uzodlula lapho ngale kuwe ngikubone bese ngibatshela umkhulu sengifikile yonyazi lwezulu manje uthi omkhulu futhi angihambe ngemoto yami angithathise imali yami kazi wena wezona mfowethu lokwenze njani usunabatshela ingane zakho ukuthi singangena omkhulu wena uthatha idlozi awuthathi ngani idlozi namthathela wena indlela zomhambo wakho indlela zomhambayo ungathathi indlela zokuthathi ngani wena njengoba ingane zakho ukuthi zingangenwa kancane zingangenwa kakhulu zingangenwa kakhulu uzibulale ngoba phezulu abayazi lento leyo uthi umkhulu wami umfowethu hamba ngemoto yakho uhambe nemali yakho ungamthini lokhu naye bafika nyazo lezulu umfowethu kuwe namba ngiyakhuluma Nkosi ingoba kwezukuwe angazi noma zasephelele Nkosi lezulu umhlaba noma zasephelele kodwa namhlanje ngiyathola ithuba Nkosi yamakhosi wena konke kuwe angazi futhi Nkosi izokuthini ngoba uyongibuza ngaza namuntu unyaka ubaba ngibuza kanjani izolo wathi ngibuza namuntu unyaka base ngitshela ngitshela nini bekhona uNkulunkulu ngeBunkosi
ngamtshela Nkosi noma usebenza eminyaka emithini kangakanani ngiyacela Nkosi ngolizwe zakho usuka namhlanje Nkosi yamakhosi hawu baba u45 years ubunanje umuntu egiqabeza Nkosi ngo15 years ngo45 years ukusuka namhlanje Nkosi nezingane lezi ezingcela Nkosi mhlawumbe ngiyozibona seziganiwe ngihambe zeyigane yokungenani Nkosi namhlanje Nkosi u45 years yazwezulu futhi Nkosi wathi uma ufika kulomuzi wena wasethembisa ukuthi ayikho into ezithile ezingayitholi ngiyacela Nkosi ukuthi ukusuka namhlanje njena ukusuka namhlanje hawu 45 years baba hawu umlingo sengikwenzile hawu hamseni phela bangcwele amen awani nomonda yini hawu izuzu inhlanta soyitselele ezulwini baba 45 years Nkosi yamakhosi amen baba siyabonga sibonga umsebenzi wonke emihle phakathi kwalomuzi sibonga yonke imisebenzi emihle ukulungisa kabheka bezayo ukwakhiwa kwepulpit yonke into nje eziwe phakathi kwalomuzi neproject baba yamanzi siphuza amanzi aclean Nkosi yethu nomhlaba angenayo chlorine amanzi aphuma phansi kwalezi yantaba amanzi amnandi Nkosi yethu nomhlaba siyazibongela shembo engcwele bonke Nkosi ababe nesandla ethele lomuzi ube lesimo esisona Nkosi angizibabala namagama ngoba hleze bekhona engibashiyayo bonke Nkosi uyabazi wena ngicela Nkosi mase ukhipha isibusiso ubanike isibusiso Nkosi yethu nomhlaba amen Inkosi ekuselekuzwile siyabonga amazona nisophe futhi Nkosi izibusisa amen sizobala inkonzo yethu isabatha sekuseni ngesihlabelelo sekhulu amashumi 180 Zocela uFuel Pheyo wasekhulani asawula lesicelo Nkosi ngosisi Nkosi